Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe. Upastor ngilo obuye ke awachaza amaphupho. Sicela ukuthi ke qikelela ukuthi ke inamba isasa so ngo9 ku5 ntambama ngawo WhatsApp. Okunye kubalekile ukuthi ke uthola kukuhle phela enhlizweni yakho ukuthi njoba le channel ikulekelela kangaka ayikho ke nje engakulekelela ngale ndlela. Yiba umuntu ophonsayo itshizilwaneni. Nikela noma ube member ukukhombisa ukuxhasa lo msebenzi. Siyathoba. Sibheka uThembelishe Buthelezi. Amen pastor. Ngelibuza. Kazaningi ukuphupha ubona amathula asekhaya akini. Ecentiwe wonke ekliniwe. The graves were very clean. Yabo? Elungisiwe. Nake singakusho kumaphupha ekliniwe, elungisiwe, ecentiwe, emahle. Number 1. Ngokwesintu ke uma uphupha amathuna, kuwupho olungaba oluhle nje uma ecentiwe. Lokho kusho ukuthi ngenzeka kumele ulindele nje ubunhlanhla nenhlala kahle ngoba ke niyazinakekela izidingo zamathongo futhi niyawageza niwahlambulule amathongo asekhaya. Yabo? So omunye lingavela ngoba kukhoma ukuthi ibona la khaya up to date amathongo akhona updated nje in terms of inhlambuluko yonke into yakhona is up to date. So for that reason sekuzoba khona ke into ubunhlanhla la khaya ngenguthi yonke up to date eyitshalweni. Noma ke kwesinye isikhathi uma uphupha amathuna kuba uphawu olungaba oluhlume ecentiwe osuke luveza ukuthi empeleni kungenzeka ukhombisa ukuthi amathongo okukanye ingabe izidalwa zekhaya zihlambulukile uma kungukuthi kade nisanda kwenza inhlambuluko noma ke inhlambululo. Ngoba abanye bangabona ecentiwe elungisiwe ngoba kunenhlambuluko nekade yenziwe noma kukhona inhlambululo cleansing ebeyenziwe. Yabo, kodwa akasithi uphinde ukujula fela yabo. Abanye banokuphupha ithuna, amanye amathuna eclean kube nethuna nje lodwa elinokhula elingcolile. Lokho kusekuyakhomba ukuthi lezi ezinye idalo noma lamanye amathongo ahlambulukile kodwa lo ithuna lakhe elilodwa elingcolile uyena lo suke edinga ukuhlanjululwa. Ukuthi ngenzeka nabona hawu ithuna likakhokho ilona lodwa elinokhula seniyabo ukuthi ukhokho futhi akahlanjululiwe isintu leso. Noma ke ithuna likababa yilo lodwa elinokhula futhi uyabothi labanye bahlambulukile bagezekile lo akahlanjululiwe noma kukhona inhlambuluko noma inhlambululo efuna zidingeke senziwe phezulu umuntu lo yabona iloko. Kodwa ke asibile ke siyivalo ngokuthi number 3 kuyenzeka ke kodwa uma uphupha amathuna kube yuphawu olungeluhle uma ecentiwe uwabona lamathuna ngoba lungaveza ukuthi ngenzeka lokhombisa ukuthi uhaqwe imimoya nje engcolile kodwa iziveza nje ngehlambulukile nengcwele phambi kwakho. Noma ke uzungezwe abantu ababi abangabazenzisi abenza sengathi balungile futhi bangcwele yabona. Ngokuka Mateyu 23 verse 27 maye kini nababhali nabafarisi bazenzisi ngoba ke nifana namaliba acakiwe abonakala emahle ngaphandle kanti ngaphakathi agcwele amathamba abafileyo ngokungcola konke. Kanjalo nani ngaphandle nibonakala kubantu nilungile kanti phakathi nigcwele ukuzenzisa nobumbi. So leli ke liya apply kakhulu kubantu abakholwayo asuke uNkulunkulu ebambulele ukuthi abantu abahlala nabo abantu abangahlambulukile kangakanani kodwa abavela bebahle beshawa amela abakhulu begqoka imijiva yabona bephathelwe ikhwama bephathelwe amabhayibheli bengene masonto bepraise kanti uningi labo bangcolile babi. Sebakhulu besibheka la ukubona amathuna acentiwe.